Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Unungi aka Uluzipho. Guys, uma ukuthi ubasha kwi-channel ngicela uphuthume uyopressa u-subscribe button eduze kwakhe kune-notification bell uvele uyiklikhe nayo so that uzobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Uma ukuthi uyabuya guys ngithi nje welcome back, kumnandi ukuhlala nani guys. Ngiyabonga kakhulu ne-engagement ngiyayibona ngaphaya kuma-comment section. Ningakhohlwa futhi sino-super thanks uma ukuthi nje khona okuncane ufuna ukuphohlaza kwi-channel, you are more than welcome. Ungena ku-super thanks kunama-option amaningi uzobuka ukuthi yiphi option ihambisana nawe. Ningakhohlwa ukuthi ama-adverts asawaskiphi, siyayibuka nje i-video from the beginning to the end. But first, without wasting your time, another day, another story. The story sethu sanamhlanje sengincane ukuthi it's one of the saddest because they've been one of the saddest. Kodwa it is one of the saddest stories. Story sibhalwe intombazane ithi hey, ake ngahlukumezeka emoyeni wami. Ithi mina ngikhule nje ngihlala kuyimina nobaba kuphela sobabili. Uthi bahlala sobabili, ubaba ngimazi washonapha, angikaze ngize ngimazi nje ubaba wami kakhulu angingamazi. Uma wami wayewuthisha. Uthi umama was very hardworking. Uthi uma wayefayitha ngaso sonke isikhathi ukuthi yabo ngibe right. Yonke into ayenza ayenzela mina. Uthi hhayi, uma wakhe-ke afundele i-teaching. Uthi uma abe right ka-teaching, ashintshe iy'kole, athole iy'mali e-right. Uthi nje sibe stable sobabili, noma ngiyazi ukuthi ngisothethe ezinye iy'nkathi ayifisa nje ukufana nami. Uthi hhayi, ezingikhula-ke mase-ke ezifundela ukuthi angani uma kuyafundela kube u-principal. But kusho ukuthi wakufundela ukuba u-principal uma wakhe. Uma kufundela kwafika isikhathi-ke la kufuneka khona u-principal esikoleni sakhe. Uthi bawuthuba wo-best uma wakhe naye. And bayahlohlana yabo uma benza izinto ukuthi asifundeleni ukuthi manje asenzeni ukuthi manje so izinto ey'ningi babezenza kanye kanye babe wo-best ngaleyo ndlela leyo. Mese bayahlohlana ukuthi asipideleni le nto leyo kuba u-principal because u-principal anganoma e-retire noma kwenzakalani, so kufuneka ukuthi u-principal omusha esikoleni sakho. Hhayi behlohlaneke bo bawuthuka ukuthi hhayi Chomi asiyibhidele le nto yokuba u-principal yabo. Hhayi nangempela-ke avumeke uChomi-ke ukuthi hhayi asingenele yabo. Futhi kwaba i-idea kama wakhe wahlohla umngane wakhe ukuthi singene sobawu-2 ukuze noma ngayitholi mina mithola wena mngani, I'll still be happy uma ukuthi usu-principal. Nawe ngiyazi ungangijabulela uma ngabe u-principal. Hhayi bevumelana ukuthi-ke bazo-aplayela-ke ukuba u-principal bobabili. Hhayi begcina ngempela kuba bona bobawu-2 ama-candidates asele wo-2. Kuvuka ubunja kumngani kama wengane. Uma kuvuka ubunja kumngane kama wengane evedane ehambe aye endiyeni yezwa. Ayohlanyisa uma wengane yezwa. Kuthiwa Nkosi yami uma wengane nje out of the blue. Ithi ingane waqala nje wakhuluma izinto engingazizwa. Hayibo. Uthi hayibo emva kwalokho uma wavele waphuma ebusuku. Uthi uma ngithi ngiyamhubha wabaleka. Uthi hawu uma ebaleka, hawu njalo nje uma ngabe ephuma ebaleka yabo uthi ngithi ngiyamcinga nami ngiyasaba phela ngiyingane. Uthi hhayi ngimemeza abantu angatholakali imali. Uthi hawu mase siyambuka kusasa usegqoka amaphepha. Uthi nje kwaba fast yabo, usegqoka amaphepha usewuhlanya nje uma. Hayibo. Uthi abe worried-ke ingane-ke manje ihlala yodwa ayinamuntu. Nkosi yami. Ithi hhayi umakhelwane bezame ukuthola iy'hlobo zayo-ke nje ngoba sekuyazi ukuthi uma wayo seyahlanya yabo. Kuthiwa umakhelwane bezame ukuthola iy'hlobo zayo ukuthi hawu Nkulunkulu wami kodwa bakithi singenza kanjani ukuthi yabo abe right. Hhayi kuthiwa nje nangempela bethi nje kuthiwa nje bezame kubo ogogo bayo nolaba ney'hlobo zayo ukuthi yabo abe right uma wayo lutho uma wengane kusinda. Kuthiwa nje ingabikho inyanga ezokhona ukumsiza. Kugcine nje sekuwuhlanya yabo iqala kancane ligcine selolu hlanya olomelele because wayehamba njalo, uyahamba ehamba enqunu. Yabo nje yenza zonke izinto ezayihlukumeza ingane. Kuthiwa ingane ivedane icele kwiy'hlobo zayo ukuthi icela ziyithathe because yona ikwazi ukubuka uma wayo lokhu kanje and ifunda khona la yabo ngakule ndawo le uma wayahlanya ngakhona, abantu bayayibhuqa bethi ingane yohlanya. Besho zonke izinto lezi ezibuhlungu ngoba guys ni-heartless umuntu uma egoka. Bekhulume uthi nje lo mama lo uyazama ukunginakekela yabo akangithumelele imali. Abuze ukuthi ngi-right yini lo mngani kama. Usayilowo sisi. Uthi nje ngiyamthanda. Ngisho nginenkinga ngifonela yena nami because uyena muntu engase ngimthathe sokama wami yezwa. Hhayi uthi nangempela-ke kube right-ke. Uthi hhayi silentuze-ke. Uthi-ke ngikhule-ke. Uthi uma wahlanya iminyaka guys ngaze ngaqeda e-high school yezwa. Uthi uma ngiqeda e-high school futhi angibuze ukuthi angifuni yini ukuyofunda.
uthi ngisho ngithi ngiyathanda, uthi angikhokhela imali yokurejista guys. Uthi ngahamba ngayorejista esikoleni yabo. Uthi hhayi ngafunda-ke ngenhlanhlaleyo ngayitholela u-NSFAS-ke yabo. Uthi kodwa nje imali yokurejista ngayinikwe uyena umngani kamama. Uthi hhayi kube right, kube right. Uthi kushaya isikhathi agule umngani kamama. Uthi nje shuthi kwase kuyisikhathi sakhe. Uthi agule aphathwe yi-cancer. Uthi yo agule kodwa engafi yezwa yini. Uthi yabo lo muntu lo ogulayo kodwa engafi. Uthi hhayi angifonele futhi athi ingane yami sengi-admit-iwe esibhedlela. Akalangane lo mama. Uthi nje mina ngifana nengane yakhe, uyabo ngangimthatha lokho uthi ungithanda ngoba vele umama wami naye bayabangani. Uthi vele ngifonela ethi ingane yami, wayekethi noma ebhorekela athi ingane yami ufike uzongivakashela uthi ngiyazi uzongispoila hlampe ngikhiphe enzeni ngenzeni angithengele iy'mpahla. Yabo nje ngangimthatha esokama wami. Uthi hhayi angifonela athi ingane yami kubi, ngifuna ukuthi uze la esibhedlela yabo. Uthi hhayi uma efika esibhedlela angitshene-ke athi yazi sengitholakala ukuthi ngine-cancer. And nje kuthiwa iy'nsuku zami zibaliwe. Uthi eyi ekhala Nkosi yami, uthi nami ngikhala uthi hawu Nkulunkulu wami kodwa sekusele yena-ke umuntu ecishe efane nomama kimi cause odadewabo bama nabafowabo bama abekho right financial kwayibona yabo, uma uyena umuntu owaye-right. Hhayi umuntu engangathi uma ngidinga usizo lwemali ngizoluthola kuye lo mama. Hhayi uthi nje lo mama asho-ke athi nje iy'nsuku zami kuthiwa sey'baliwe eyi ngine-stress. Hhayi uthi ugele hawu ngisho ethi hawu Nkosi yami Ncese yabo nami ngiphathe kabi. Uthi nje ngize ngikhale sengikhaliswa kodwa uma ngingashona lo mama ngizoba yini yabo. Uthi hhayi kuhambe isikhathi-ke ahambe lo mama. Uthi hhayi uthi ngimbone ngihambe-ke ngibuyele ekhaya. Angiphe futhi imali yokubuyela ekhaya yabo. Uthi hhayi base-ke kuphinde futhi ngifonelwe odokotela manje kuthiwa asisimbi isimo kulo mama but uthi uyakudinga ukubona. Kuthiwa ingane ihambe ngangempela-ke iyombona-ke yabo nje. Kuthiwa athi nje usaba njani uma wakho Nkosi yami, yazi ngiphatheka kabi ukuthi uma wakho wagcina ebe kanjeya yaphela uma wakho sathi singeve sizwana naye. Uthi ngisho ngithi mina uma ngisaba nje nokubuyela la esahlala khona because nje uma ngike ngambona vele ngilimala enhlizweni. Naye lo sisi wathutha emva kokuthi umngani wakhe esehlanya babehlala ngandawonye. Naye wathutha wathi ngeke ekwazi ukumelana nokubona umngani wakhe enjeya. Hhayi asho-ke plus vele wase-right phela esiwu-principal wayesengahlala noma ikuphi yabo. Asho-ke naye athi nje ngiyeke nje ngabona nje seyingangeke ngikwazi nami ukumelana naye ukumbona enjeya. Uthi mesethi eyi ngane yami yazi uma wakho senginokumbona nje kancane kancane nje nokumkhumbula nje kuley'nsuku nokumphupha angazi noma u-right yini. Ithi ingane ayi angazi kodwa nje bengakezwa lutho. I'm sure ngingeza uma kungathiwa khona into enzakalayo ngoba abantu balapha bayasazi ekhaya bayakwazi la ekhaya bengeza bezositshela yabo. Hhayi uthe bese lo mama lona inzima impilo yabo nje nami ngiyafisa ukufa manje kodwa angazi ukuthi kuvimbephi yabo. Uthi shethi nje ngizwile ngisho odokotela sebeshilo ukuthi ngokomthetho uma ngabe sengishonile kodwa angishoni. And I think ngiyazi ukuthi kwenziwa yini. Uthe ugele ambuka athi hhayi bo indaba uma kwenziwa yini. Wena kade u-ready yini ukuthi usungafa wabe ujabulela khona lelo thuba lelo. Ethi inkinga akukho mnandi. Ngiku-pain enkulu but kunento enkulu emendleni yami. Uthi ngithi mina hawu yini leyo. Uthi meseyasho ethi ngane yami ngicela ungangizondi. Ethi uyakhumbula si-aplayela i-post mina sinoma wakho ukuthi sawuba thina ama-top 2 candidates. Ithi ingane leyo. Uthi uyakhumbula ukuthi uma wakho ukuhlanya waqala ngalezo y'khathi. Ithi ingane leyo. Meseyasho ethi ngahamba ngangikade nginomona nje angazi kwenzakalani ngavele ngavukwa isilwane because ngangibona vele ukuthi uma wakho uyena umuntu o-stand-a better chance yokuthi ethole lo msebenzi ngaphezu kwami. So ngenza ubunja ngahamba ngamhambela-ke. Ngaya kubantu baseNdiya-ke akuthi kube bemhlanyise. Yangempela uma wakho yingakho wahlanya. Ingane vele ikhale ithi we mama uya-understand-a umgowo engawugowa mina ngokuhlanya kamama. Ithi uya-understand ukuthi unentuzane uma wami uyihlaya meqhamuka abantu bayasineka iy'ngane y'hlekise ngaye. Uma ngiqhamuka mina iy'ngane ziyangisineka ngaze ngashintsha isikole ngenxa yokuthi ngangingasakhophi. Ya-understand ukuthi mina kahle kahle nje ingqondo yami ayikho right due to izinto ungamadlula kuzo. Kusho ukuthi lokhu ungenza isilimo wenze ngathi uyangithanda kanti awungifuni. Uwena umuntu owalentuza owabulala umama. Kufana nokuthi umbulele ngcono kuthiwa wavele wakubulala kunokuthi umhlanyise. Kuthiwa ingane ikhale iphume imshiye kanjalo yabo. Kuthiwa hhayi aphinde ayifonele umama athi ingane yami ngiyaxolisa and kudingeka ukuthi nje ungixolele ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe right.
process nje wokuxolela uNkulunkulu wakho. Kuthiwa iphume ingane ihambe iye kubo. Uma ifika kubo ifike isho-ke ukuba uthi hayi bo, guys niyazi lo mama lo othisha lo ohlezi enginakekela umnganami ungitshena isigaxa vele isibhadlazi isingaka. Eyi kuthiwa abantu bakhona behlanya. Kuthiwa isho le ngane ithi manje inkinga yami enkulu uthi imina ekumele ngimxolele. Wathakatha mina hhayi ngoba wathakatha umama kumele ehambe eyoxolisa umama. Hhayi kuthiwa nje athi nje umntana mina ngimxolele kuthiwa ngisho umndeni wakubo kalo thisha omncane kuthiwa ngane yami dlulisa mngane yami izono zakhe ungay'thwesi yena cause uyambona sewumthwalo nasesibhedlela ngoba manje kuyashiwo ukuthi kumele ngabe useshonile kodwa kukhona lento emvimbile yabo. So ngane yami nje ukuze nawe uzokhululeka emoyeni vedane umdedele ahambe. Ethi ngimdedele mina umama wami esekugqileni mina kumele ngidedelane naye akatshwami uyoza atshwame. Yes, athi uyoze ugcine uphumile umphefumulo awukho umphefumulo ongaphumi uma sekufika isikhathi. Eyi kuthiwa ingane imuzonde lo sisi kuthiwa engashoni yezwa kuthiwa eyi ezanye ingane ukuncenga kuthiwa ngane xolela umama phela. Kuthiwa kwase kufuna ngisho udokotela esibhedlela cause wayesho Nkosi yami. Kuthiwa ngisho nangephimbo lokugcina ethi nje uma ngicela nje le ngane imike ngathi nje iyangixolela. Eyi kuthiwa ngelinye ilanga-ke ingane yahamba-ke. Yahamba yayombona esibhedlela yamtshela yathi yazi ngi-realise ukuthi mina angifani nawe futhi angifisi ukufana nawe. Futhi angifuni ukuthi izono zakho y'thwalwe yimina. So kulungile uma kuwukuthi ngampela uze nje uxolo lami ukuthi ufe, ngiyakuxolela. Kuthiwa wavele washona same time umama wavele waphenduka nje wathi ngiyabonga ungiphuzise amanzi. Kuthiwa ingane yamkhela amanzi yamphuzisa wabonga wathula umama. Yo kuthiwa naye ayikholwanga yakhala-ke manje ukuthi hayibo uNkulunkulu wami kanti ngempela bengiziwe mina yilo muntu. Hhayi kuthiwa kodwa nje iqhubeke-ke ingane kuthiwa ifunde ingane ibe right-ke nje yabo isiyasebenza isi-right. Yabo kuthiwa indlela eyayi-obsessed ngayo Nkosi yami iphatheka ngokuhlukumeza manje kuthiwa yathi isisebenza nje yahamba yabuyela la uma yayihlanyela ngakhona cause kuthiwa wawungeke umbambe wawungeke umenze lutho. Kuthiwa nje kwayona wayengayi-recognize as ingane yakhe. Kuthiwa yambuka umama wayo yathi izomtholela usizo. Hhayi kusho ukuthi nje i-springbok into ongeke uze uyibambe yezwa. Umuntu owawungeke uze umthinte kuthiwa nje wayengavele emshaye nonke nife okungcono ngoba wayenenkani futhi wayenamandla. Eyi kuthiwa ngelinye kuthiwa ingane ibona ukuthi eyi umama ngeke ikwazi ukumsiza yabo nje nokuthi hhayi ingane yayingakhula ingazazi lezi zinto zokusiza umuntu mhlampe kumele uye ezulwini mhlampe uye umuntu wezulu nani nani nani. Hhayi kuthiwa kanti ngelinye ilanga nje uNkulunkulu uzokwenza isimanga kuthiwa umama wayo wavele washayiswa imoto. Kuthiwa uma imshaya imoto uma ngakhona walala e-ICU yezwa. Kuthiwa uma elala e-ICU ifonela ingane kuthiwa umama wakho use-ICU ikhala ingane isho ukuyiphuquza phansi. Uthi hawe ma Nkulunkulu wami usezoshona-ke bekungcono khona mhlampe ngihambe ngiyombukela kude kodwa futhi nakhona bekungekho mnandi ukuthi uyagula yabo. Kuthiwa ihambe ingane iye esibhedlela kuthiwa uma ifika esibhedlela umama wayo alale-ke yabo ehlala iyombona njalo elele lapho ikhulume naye njengabantu laba belungu bangabe kuwukuthi use-ICU behambe beyokhuluma naye kuthiwa uyezwa. Hhayi ngelinye ilanga phela umama wayo waphaphama. Uma ephaphama wayi-recognize ingane yakhe. Yabo nje wajabula Nkosi yami waba right wabuza ukuthi hayibo bekwenzakaleni ngibekwa yini esibhedlela. Bemfihlela ukuthi ubehlanya yabo. Abemtshela ukuthi hhayi ushayiswe imoto nje yabo bemtshene lokho kuphela. Hhayi ehambe-ke mehamba abuyele kubo-ke aye kubo-ke ingane imise kubo la naye bese ihlala khona. Athi nje uma wakhe no ngifuna ukuya emzini wami. Hhayi ithi ingane yakhe hayi no ma ku-right singahlala la sengiyasebenza. Ithi nje lo mama no ku-right kakhulu ngoba usuyasebenza sokhona ukuyikhona ngibuyele emzini wami mina futhi ngifuna ukubuyela emsebenzini wami. Lapho uneminyaka wagcina emsebenzini wakhe. Hhayi kuthiwa-ke ingane imbona ukuthi hayi umama akezwa mshini imbuyisele-ke ngakwakhe. Kuthiwa bebuyela ngakwakhe beqhamuka abantu bemundakaze bemuhle-ke kuthiwa wayekhumule ehambe enqunu kuthiwa bethi hawu khumule phela usivezele. Hheyi kuthiwa abantu besho zonke izinto awayezenza esalentuze engakalentuzi esahlanya. Kuthiwa umama wangena endlini Nkosi yami ey'valele-ke esephila ngokuhlala ey'valele uma kwaphuma phandle nje hhayi abantu ukuba yihlaya kukhulunywe lokhuya. Yasho ingane yathi i-reason ngangithi mina singabuyi la ngoba angazi ukuthi yizo zonke izinto ezobhekana nazo lezi. And nalapho esihlala khona ekhaya akukho right cause nakhona bakhona abantu ababekubona ngenkathi ungasaphilile kahle abakwaziyo laba ababeza nabezwayo ukuthi ubuwenzani ngenkathi ungaphilile kahle ekhanda yabo. Kuthiwa hhayi ethi umama kulungile ngizohlala la emzini wami ngiyolindisa ukuthi ingane nje ihlale ihambe imshiye uma wayo yabo iye emsebenzini yenze sure nje ukuthi u-right. Kuthiwa wahlala inyanga eyodwa
Kuthiwa nje emva kwalokho kushuthi wabona ukuthi umama akakhuphi. Kuthiwa yathi ingane ihambile, umama wasala wayibhalela incwadi washo wathi, ngane yami ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, kodwa nje angiboni ukuthi lo mhlaba lo usa-right ukuwuphilela nje because angikhoni ngisho ukuphuma phandle ngifila ngazuthi ngitrebhekile nje la emhlabeni. So I might as well ngidludane ngife. Kuthiwa mfethu ingane yafica uma wayelenga eyibhalele leyo ncwadi leyo esho ukuthi nje uyaxolisa kakhulu akasakhoni because vele u-useless. Ufila ngazuthi akasena-career, akasenalutho. On top of that umphakathi uma umbona awumtreat-isi okomuntu osile. Kuthiwa washona kanjalo uma wengane yasala kanjalo ingane iy'ntandane. Kwaphela kanjalo nje impilo kamawayo kanjalo kanjalo kwanjani kwathini kwaba lokhuya kwaba lokhuya. Sifika lapho-ke guys istori sethu sanamhlanje. I hope kukhona enikufundile and I also feel ukuthi nibonile ukuthi sometimes siyakwazi ukuthi simoshe iy'mpilo zabantu ngenxa yomona nje. I think i-moral yale story ukuthi at the end of the day umona nje awuyisani ndawo. Nalowo mama wayelwele ngesikhundla wagcina efile naye wasishiya. Kodwa-ke guys ningakhohlwa-ke ukuthi ni-engage nathi laphaya ku-comment section nisho ukuthi niyanicabanga ngale story. And also uma une-story, please do go on my TikTok ungi-inbox-e ungitshene ukuthi une-story. Then ngizokutshena ukuthi sizoxoxa kanjani isitori sakho, uzongisendela kanjani isitori sakho. Kodwa-ke nje guys ningakhohlwa ama-advice asiwaskiphi, siyayibuka iyophela ividiyo bafethu. Siya-like, siya-share, siya-comment, siklikhe ne-notification bell so that sizoba bokuqala ukuthola ama-stories whenever uLungi ephosta bafethu. Nginithanda nyani nyani.